Ngicathu menze content nengwele right yabo ngicathu ba acting athi bathandana kanje right yabo so ngase ngifika mina vele mesithandana before right ukuthi siyayiveza inkundleni zokuxhumana siyathandana ngempela manje right ngafika isikhathi ukuthi angiyithandi lento abayenzayo right abaye because angithanda ukubona umuntu abebanje omunye umuntu right especially ingwele yabo mina ngumuntu we social media so impilo yami anginayo amahloni ngayo kufanele ivele like ngumuntu obuild ama memories because abantu abaningi abala into ekuthiwa uthando bajwayele i-content right thina asiyenze nje ekuthiwa i-content right mhlawumbe sekubona phesheya ukuthi kuthanda namawele nami ke soloko nje veze ngaqala ama relationship ngibe ngiqala and imnandi lento akhona la acisha angiqabula khona ne wangidonsa bo ngafila isifuba ngathi ngisesifubeni samuntu wami anginakile so mase sondeza umnoma ngisipheka fanele ngiguquke nami bengithi hayibo sibari nje ndoda kanjani ukuthi mabekushala lesikhathi intambama we're going to be joined by ama-twins abona amanye ama-twins then masebenza something kwahlanya abantu so ukubona ukuthi abantu benza izinto zabo bobabili okay nani kuyasho kuthiwa bobabili okay boba u4 benza izinto zabo boba u4 kodwa mase kungena abanye abantu futhi bayithanda into abayenzayo then abanye babe nokukhuluma okuningi ukuthi we but njengamanje we're going to find out from the Super Twins kanjalo ke namawele akandenza. Ladies and gentlemen, help me welcome nayi couple yodumo live in studio. Bafethu ni grand? Simoche bafethu. Bafethu ngimnandi kakhulu. Nathi mnandi ukusibona. Siqale ngakephi? Siqale ngapha. Okay, ungaqala khona. Okay. All right. Okay, asiqale ngapha. Sinamawele awubani ba? Qale la simawela ukwane nobane right ama Super Twin right abafana base famous ice cream right cathi awukho umuntu ongazi lo famous udume emlazi namaphethe mfowethu yazi abantu emawajwalo lo 9 rand o 5 rand ice cream kodwa ekhasifeni into ehlukile yabo but isibani bakhona right ama Super Twin right ukwane nobane right ne semangicaza omama uthi bawubani right ne mama ngibingelele Matifale siyabonga kakhulu ngethuba ngibingelele umlaleli igama lami nguthandeka njengoba sechazile ubaba kwami ngizotetela ngalo dadewethu naye ayichaze sanibonani ngiyabingelela emakhaya ngiyabingelela istudio siyabonga ukuthi nisamkelele ekhaya igama lami nguthandiwe wakandenza iwele la TDK akuningi engakusho njengamanje ngicela kuwena umsakazi as we are going to unpack yonke lento eyenzeka la phakathi kwenu uyangizuza ungathi ufuna ukubona nje ukuthi uzothinike manje lo mfowethu bafuna ukusikuthusa mfowethu nje iqala kanjani relationship yenu ubani wabona ukuthi le ngane mfethu siyazingena ke manje phakathi ukuthi ziyakhala mfethu isikhathi esiningi vele kujolo kuba abafana babona ukuthi mfethu le ngane seyingena babona ngane siyashisa kodwa sodethe ithuba komama ukuthi baxoxe ngabanzi right ne yabo so ningeza bona ithuba ukuthi bakhuluma ukuthi Matifale yaqala ngayinakile ngasho kanjalo so ama twins mina bengivese ngikwazi yabo but bengakaze ngicabanga ukuthi khona into engenzeka between thina mina ngake ngawabona before uthandiwe but ngangayinaki indaba kwathi sihambile naye uthandiwe siyodla emlazi famous ice cream ngiyaxolisa ukubiza kanjalo phela lesi kwathi kwenzeka samba futhi ngiyalibonga lo lasuku yazi samba nabanye obhuti bangasekhaya siyodla sathi basifika bafika bobabili angifuni qawa phithize kangisaba obhuti abayitshelayo kanti cha kanti obhuti aba right ke sakhuluma from lapho noma kuthiwa ngangakabi nesho ukuthi ngeke yabo ngisaba phela ukuthi yabo obhuti abanthanda ngaka kubuka ngayo siyabonga bafuna ba serious yini kwaqala kanjalo yazi kwaqala angazi ngendlela enganakekile but indlela kwenzeka ngayo manje yangazi amazing like kumnandi phela amagama ngathi ngiyaqala nje ngathi sese high school aqala ukujola bafethu ngifuna ukubuza nini zamajid owabona ukuthi yazini atheke manje kule ngane kuqala
kwaqala kwaqala ubanele then nalomunye wayevele ezithanda noma wathi okay ngoba iwele lami liyayingena lengane uthi ngiyingene ake lapho ngadedela umfowethu akhulume kabanzi right ukuthi saqala kanjani right ne yabo engakusho ngasho ukuthi nje indlela kwaqala ngayo nje into engalindelekile futhi into eyayithusa yabo ngiyakhoze ngabona nje yabo because ngangibakweta lapha eCamillus Famous Ice Cream so ke ngathi mangibona ngaba nokuchazeka nyazi umuntu wesilisa kuba nawo nokuchaze ngabo ukuthi ngicabanga ngithi iwele load azi la ngaba right yabo so ke ngase kuba khona ke nokuyibika ngithatha nenumber and then nje wase ngase ngixoxela nowele yazi khona amawela kanje yazi nga right nje sithu update sikhulume nje nabe izinto ezikanjalo yabo senemlando nje into ehlukile yabo okay nje waqale waba uweda bobabili manje usuweda ke oyedwa ndlela zonke okay 20 minutes after 5 ntamba bakintokozo FM 101.3 ikhethelele abantu abasha studio we are joined by ama Super Twins ekuyona sikhuluma nayo hamba ke namawele akandenza sinawe la emsakazweni intokozo FM njengokuthandana kwabo mawukuthi nawe khona imibuzo ufuna ukuthi ubabuze bona noma khona ufuna ukwazi kwabanzi ngabo ngasithumelela ivoice note njengamanje ku 0817119151 0817119151 kaphinde futhi usibambe nasey'nkundleni zokuxhumana Facebook, X, Instagram @intokozo FM @idlala matifani yona ndlela okwazi ukuthi usibambe ngayo so phutho masiye ngapha eyitolo when it come back siyabuya futhi sikutshela ukuthi ngabe khambani phakathi kwalama couple okay kusho mina no BMK single lana BMK Uju Production inkampani ekushuthela amavideo nezithombe eziwuju zemicimbi yahlukahlukene ayikho imicimbi nendawo esingafiki kuyona uma ufuna ukwazi kabanzi ngamanani ethu ungasinda kwinombolo yethu awu074 035 0964 074 035 0964 einkundleni zokuxhumana siye BMK Uju Production walala wasana seniyathandana ke manje seyiqalile relationship kunithatha isikhathi esingakanani ukuthi nifake ku social media relationship because usually kunabantu abangavumelani mina nje umama namanje ngimpost khona mangayithanda inkundla zokuxhumana akusiyo uma nithandana matifana akusinto efana uyicabange kaningi uyabo once nje makuthiwa mina wathe umuntu wami hayi isikangeni social media kofanele ngichazele ukuthi why kobe kusho ukuthi vese unomuntu waye ngifunile vese nomuntu yabo mina ngumuntu we social media so impilo yami anginayo amahloni ngayo kufanele ivele like ngumuntu obuild ama memories ngempilo yami so if yena ngifihle yayizwa lonto wakhombisa ukuthi umuntu wami hayi akanankinga shame akuthathanga isikhathi eside sasesisanda nje kujola nje sijabula sasicabanganga sibambe sashisa bafasibambe sashisa right siliveze kubantu ukuthi yini into ekuthi uthando right ne because abantu abaningi abalani into ekuthi uthando basho li content right thina asiyenze into ekuthi content right nenza into yangempela bafana siyathanda manje kuba nzima abanye ba understand ukuthi BMK ngathi sisodinga isponge la sokuprova ngathi sothi yabo ukuthi le interview ngeke iphele la asibuye musa ngasilanda bafu sivesilana manje sikhale ne alright bafethu njengoba ninathi ke la sikhuluma ngani sikhuluma ngama plans wena nawo ezikhaphuli ke ngamawele yini esizoyibona mhlambe kunina because ngiyazi ukuthi kunezinto ezenziwa abantu abathandanayo especially as nina nisemehlweni abantu nibukwa abantu nibukwa abantu so yini mhlambe singathi siyilindele yonke into eniyenzayo ila ebantwini niyabakhombisa ukuthi sikhiphani noma mhlambe khona okunye nizokuthatha nithi ayino lokhu okwethu lokho akufanele bakubona yo matifane kukhona vese efana abantu bangakuboni yabo but okuthinta impilo yami nesithandwa sami nosibari ngale noseswami like I feel like usashare nezo ukuthi injani impilo because abantu abaningi abakazi ba experience lento mhlawumbe sekisibone phesheya ukuthi kuthandana amawele nami ke soloko nje vese ngaqala ama relationship ngibe ngiqala and yo imnandi lento angazi ngayichaza ngisinkusho ukuthi vese besidalelwe kanje so yonke into sizoyishare but kunezinye ke mhlawumbe lezi yabo ezami nomuntu wami lezi deep kakhulu izone talking about ukushare abafethu mhlambe enisasanda ukuthandana
niyafana kumina mhlambe nina nendlela enikwazi ukuhlukanisa ngayo yabo kwangenze mhlambe ukuthi Thandeka azithole kwanele Thandi wazithole washiphuzela inzima kakhulu umbuzo ukuthi ngangidideka mina right waza ngikhuzuma wathi akona wami angiphindisele ngithi lalela kanjani khona la acisha angiqabula khona ne wangidonsa bo ngafila isifuba ngathi ngisesifubeni samuntu wami anginakile so mase sondeza umnoma ngithi phela kufanele ngiguquke nami bengithi hayibo sibari nje ndoda kanjani manje wrong umuntu wrong yabo nje ngiyashesha mina baba kakhulu kodwa ke ukudideka nje ungatheli yabo akona sesandukwazi rasne yabo kunzima ukuthi sazane kahle hle yabo sandukwazi but usadideki manje manje ngangena icala elibovu ngabe kenza ngababo manje yabo ngabe kenza ngababo kakhulu right let's just say wakwenza lokho wabamba late umama ukuthi hawu ngiqajula umuntu wrong wawungenze njani baba yo umbuza kahle hayi angifuni nje uqamba mangilibele ngishona le nale yabo angangizopheka vele nami umuntu wakhe nje yabo nje ngangenzela usikawo ayinto engangizoyenza uzopheka kanjani Thandeka ngendlela right angisinayo wenze umuntu wami nami so akubi kodwa mfethu kwakuyiphutha ngovela uphele nje kwakuyiphutha hayi alikho iphutha evume kanjani hayi suthi nawo ngifanele ngenze yaje ngoba phela nami ngangibhekile angizovuma kanjani kodwa vele phela ngeke kube aziphutha la sithi kanjani right ngiyakuza kodwa ngike ngikuze nje lokho akwazi twini ngeke ngani kumfethu akakwazi ngangeke okay njengamanje nisemehlweni abantu banithanda abantu banithakasela siyabona einkundleni zokuxhumana talking about inkundla zokuxhumana do you guys have i-Facebook page ethinta nina nje kuphela noma mhlambe umuntu usane account yakhe yo bafo umuntu usane account yakhe sine super twins right yeah cause so sakhula lokho sentlo epage lethu sobabili right cause yonke into esenza ngokufana right asihlukani right ngeke ukuthi ubane leceleni le ubane leceleni la yonke into siyenza super twins sobabili representative sobabili right yeah na kanjalo nabo mama right kanjalo yeah bane page labo ama super twins kodwa ke siyapostwa lapho nathi akucacise ukuthi omama bayapostwa kakhulu bese kuthi mina ngine page lami uThandeka TDK Ndenza lo Thandiwe unelakhe Thandiwe Amira Ndenza but ke khona selivulileke elithi the doubles imina noThandiwe vese abantu bebesibiza kanjalo yeah sisanda kuliqala ke lelo but singaba nesicelo ukuthi abantu basilandele because ila sisobabili sine space sethu sobabili uyabona nathi baby siyaphosta phela la aniko noto besikhona nathi baby yabo yakuthi ungaqhubeka umuntu wami no kuleka baba okay mfethu kule minute sale intombi ayiqoshwa phansi kunjalo ithathwa somewhere ngibonile mfethu ukuthi ngizothi wena onyakazisa social media lendlela wayishubisa mfethu inkulumo zihambe ezafika phi mfethu seyiphelile manje sekuvunyiwe ukuthi awu inkunzi abavumile babothi angidlali kancane ngiyenza kakhulu kancane sekufika kuphelele yabo because umuntu wami uqale yena right angano ngicathi menze content nengwele right yabo ngicathi ba exengathi bathandana kanje right yabo so ngase ngifika mina vele mesithandana before right ukuthi siyayiveza inkundleni zokuxhumana siyathandana ngempela manje right ngafika isikhathi ukuthi angiyithandi lento abayenzayo right abaye because angithanda ukubona umuntu wami ebanje omunye umuntu right especially ingwele yabo yeah into yabanjalo ngase ngafika ukuthi cha angiyithandi lento right sengikhathele ingakho nami ngifika isikhathi ukuthi angiyiveze sinomfowethu ukuthi sinabantu bethu sithandana nabo right yeah uthi abantu mebefisa ukuthi bakwenza bangasakwenza right nabantu bethu right nayo mama mefuna ukwenza icontent ayenze nayo angasayenza acabanga ngeyenze mefuna ukwenza icontent ayifunde umuntu wami ayiqhathile icontent kakhulu because sike saxabana kakhulu sibanga indaba yecontent ngitshethe indaba ongqela ngithi angizwa kahle right yabo uthi uhamba nomjisa ngikhona ngingwele nami ngingwele ngokwami right ngabe uchisibhokothe ngingwele yeah uvezile futhi lokho ngingwele kahle naye
Bafethu siyabonga kakhulu ngesikhathi senu ntambama emsakazweni Intokozo FM. Amazwi nje nokugcina mhlawumbe sesidlulisa ngenxa yesikhathi. Okay, siyabonga kakhulu guys, siyacela niqhubeni isithande, siyabonga kakhulu ku Facebook Super Twins nifike ni like Thandeka TDK Ndenza lapha ku Facebook kube uThandiwe Amira Ndenza and the doubles. Siyabonga kakhulu, siyanthanda. Sibonga uthando lethu kakhulu niqhubeni nenze njalo kakhulu siyabonga selokhu siqhubeka sinike uthando kuma move right because another uthando right li deep kakhulu siyabonga kakhulu futhi ngumuntu esikhulumela right siyabonga kakhulu bafumana nethuba ukuthi usinikile bafethu sazi ukuthi sobani bakabanga kanjani sitshengise nothando lethu siyabonga kakhulu siyabonga isibize njalo. Thank you so much. Siyabonga abalaleli emakhaya. Kwangathi nifuna ngibambisa ikhandlela. No, soqonile kubuwena bafuthi sikubamba isikhandlela kodwa next time sokubamba isikhandlela. Because ikhulu yokusezayo right.